Well, so what happened was he did not attempt to call. Angithi ngagcina ngihleli ngahlala laphayana. I was actually enjoying nje i-vibe kwakumnandi mfethu afangiqamanga nanokuthi engisakhumbula ukuthi ngangi-orde a bottle of Crown ne-orange juice. I then decided ukuthi let me just finish up lento le then I can go yabo ngagcina ngihambe late ibrazo lagcina langafonanga on that day ngadlula igaraji ngafaka upetroli. And then after that, when ngifike ekhaya, I then expected mhlambe like a WhatsApp message, a text message. Mhlambe ibrazo chaza ukuthi no Snave ethi ngiyaxolisa I didn't show up. Or I was involved in an accident. He then kept quiet. Nami ke ngathi ke let me keep quiet. Nami ke let me act like a grown up woman. Ngaloke ngilandelana nomfana ngilo ngibuza ukuthi manje uzangangani wangishiya nebhili nani ugele uyasebenza kuyikona ukuthi ngangalindele nganga-expectile ukuthi like ngingayikhokhelela ibhili. That's not a problem vele ke yabo. Ake story siqhubekeke ubrazo or ngidecide ukuthi no, I'm not going to call him, I'm not going to send him a text message yabo. Ngiyithule nje athule naye kanjalo yabo. Ngi-uploade one of my pictures walike wa-compliment wathi you look beautiful. And it's like kwenzakalani kulo bhuti ngamziba. One thing about me nginalo ke talent lokuzeba yabo, especially nje muzongikhulumela into engayenza ngiyakuziba. So ngamziba ngamblutik mhlambe kwaphela 3 days. I then posted a video ngisemgaqweni yabo. Ngaposta ivideo yengangisemgaqweni yabo. Waphinde wa comment kwivideo engangifakile wathi you look amazing Majobe. I was like in my mind, my guy, are you okay? Are you mad? Like, what's going on? Yabo. So ngamlontunjana ke kanjalo ke ngamblutikana lapho ngamziba. And then walandlisa ngenye message wathi so are you not going to talk to me? Ngase ngamphendula ke ngathi mina talk to you ngani mhlambe ngithini kwena? What am I going to say? Yabo. So uguy bese ethi yena how usho nje ubonge ama compliments because kade ngicompliment and you're not saying anything. It's njengamanje ngisibonisa ngisothi ngikhulume nawe after what happened yabo. You didn't explain anything vele ke noma ungangachaza anything vele mhlambe you don't owe me any explanation. So nje uright uthuli kuright ukuthulekile kanje yabo. Bese ngithi futhi nje ngineyinkinga eziningi ngabo kwamanje. So at that time ngangisanda nakulimala nemoto ke. I was involved in an accident. So athi how kwenzekeni mfethu askisi. And then he sends me a picture. I don't think imoto yakhe la ngisendela yona ngisendela isithombe sengqovu yakhe yeBM. Angazi noma kokekho noma kokuyabani imoto nje sishayekile nje la isicabheni futhi it wasn't bad. It wasn't bad at all. Athi buka nami ukuthi yami njani did you manage to get the details ala umunye umuntu? Ngathi no, unfortunately it was a hit and run. So nje mesethina how askisi mfethu shothi mele ilungise ke imoto. Ngathi obviously yes yabo. Emva lokugcina lapho emva lokho mesebuza ukuthi ithini process ke yokulungisa imoto. Ngithi yabo mfethu ngatane nje ngadangala nje mfethu ngathi yabo you know what lo bhuti lo ufuna umoya wami. And then decided to delete his number and block his number. Blocker. And then one of the days meng check ifone yami there's a missed call. Meng check i-missed call hayibo ibrada phela leli yabo. Ngingabuyeli kulona angisendele message athi please unblock me, I can explain. Ever since then angazi ngize ngi-explain. But ukhona la TikTok wami not so long ago nje ngisanda kumbona like one of my videos mhlambe like i-video 1 if not 2. So he's still here. So nje kwaphela kanjalo ke ngendaba yami yebrazo. So nje indaba amabrazo, well amabrazo are right but at the same time amabrazo especially nje abafana nje mfethu umfana engathi mfethu angaza kwene sezazi ukuthi no ngehlahla yazi mfethu ngiyahalela mfethu yazi cela mfethu sigenqana la empedeni yabo. Hayi umuntu so nje amanye amabrazo a-right, amanye amabrazo nje a-childish anobukhotheni. So nje usuke unenhlanhla noma usuke unebhadi umuthole ibrazo yabo. So nje mhlambe amabrazo noma engisabhekene nalo it's not ayoba. So another thing ibrazo lila he's not from KZN or wale kandonga ziyaduma
kaNdonga ziyagqoma. Uyesanda naku-relocate, angazi ukuthi lo mkhuba mhlampe noma waseGoli noma wakuphi uyokwenza lento akayenzayo, but nje ayi ukhulile loya muntu loya for lento ayenza ubukhotheni yabo. Engabuye asho ukuthi no kahle kahle sinemfethu ngiyakudinga embedeni. USineme seyanqaba kathi no bras, ungangihambeli phambili njengomchamo wasekuseni.